Liyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Liyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkembe yokufa, iconsa igazi lemndeni yethu. Silala ngendaba ezibuhlungu, siphinde sivuke ngazi indaba ezibuhlungu. Sithi singcwabe ekhaya nomakhelwane naye usuke engcwaba. Akekho duduzo omunye, sonke silahlekelwe. Yaphela imbhede ibhedlela, agcwala amathuna. Shuthi nalawa embiwa basebazi ogala kajana ukuthi kusazoshuba. Umuntu usengcwatshwa pheko omunye umuntu kulezi insuku. Hey ngoba ziyakhala nensizwe ezimbi imgodi emathuneni. Zithi okungenani zicela uhulumeni aziholele ngoba zona sezimbusu kunosuku alukhe lamahala zizize ngathi zisetohweni. Zithi kwasinye isikhathi kuyenzeka zimbi imgodi emhlanje yamathuna emzini owodwa lingakashoni nelanga nomakhelwane ekhaya ukuthi abasheshise ababoni ukuthi umntwana wakhe uyabona lapha ekhishini emakhandleleni kwazisa nasemakhazeni sekugcwele. Liyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkembe yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Safa indlala badilizwa abantu emsebenzini aphela amathuba omsebenzi sakusebenza lona ipicnic nefosholo nalo mali izigqibela imizimba yezihlobo zethu thina sihleli lapha silinda ukufa kodwa abanye basazivalile indlebe makuthiwa sigcina imithetho yokhuvede basho nokusho ukuthi abakholwa ukuthi sikhona lesifo. Uzobala senokholwa mzukwane sekhamba ihlobo zenu. Wahamba ugogo emhlabeni ezihlalele ekhaya bathi ukufa kufike nabazukulu bathi bebomile bebeyobheka isavana kuthiwa bebeze beyithwala ekhanda bebengayikhumbula kanjani imithetho sekuyiphuze isekhanda. Uzehla inyembezi kumongameli sahleka senza ngisho amahlaya sisho nokusho ukuthi ukhalela imisebenzi yakhe yobumnyama. Hey ngoba nina niyangixaka nisakwazi ukubona inyembezi ezibhalwa amagameni abantu abadala mabekhala. Bakwethu ukufa kuyagadla. Ukulalela kuyosiza ngoba nodokotela bayakhala ibhedlela bathi umsebenzi wabo bekuhlenga impilo zabantu manje babona abantu bephelele ezandleni zabo bazizwa belahlekelwe yithemba bencenga bethi kubhela bhala inkondlo ubuyisa ithemba esizwini ngazibuza nje ukuthi ngingalibuyisa kanjani Nkosi yami ithemba nami ngingasenalo hleze nami inkondlo yami yokugcina le ngoba ukufa kuthatha nombani. Vele kulungile imihla yozelo wesifazane emhlabeni baliwe ngoba nenkabi ziyakhala zithi zizizwa ziphelele umsebenzi ngoba umsebenzi wazi ukubulala abantu kodwa sisekho isidingo vele abantu sebeyayifela nazo ziyaqala ukuzizwa zisengcupheni yokufa. Awuliyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkembe yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Iyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkembe yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Uyakhala omunye ubaba nenkampani yamangcwaba uthi wavula inkampani yamangcwaba ngoba nakhe efuna ukwenza imali kodwa manje abantu bafisa kuyimpukane ulahlekelwe imali usayiphelele nayimali yokubangcwaba. Sengathi besingahamba emhlabeni ngoba sekushaya isikhathi kungabi thina esigaqele kufeni ngenxa yokungalaleli. Abanye bebebheka ukuhlukanisa unyaka kwahlukana inyama nomphefumulo kubona nonyaka ungakahlukani. Ukuthi sifa kangaka inhloso yabathize ngokwenza imali kulungile. Into engiyithanda ngokufa iyodwa ukuthi kakukhethi wonke umuntu ophelele egodini. Liyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkembe yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Sizwa kuthiwa indlela ayibuzwa kwabaphambili. Inkinga nabaphambili abazi nabo bathi basazobuza eMelika. Ngoba thina eNingizimu Afrika ahlukene nabantu abashiselwa impepho umakhelwane kithi. Umhlaba wonke ugcwele idumbu liyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Bakwethu ukufa kuyagadla amathambethu asiwabuyisele enkosini ngoba konke okwenzakalayo izigi zikhomba ukuthi usaseduze umnikazi. Konke okwenzakalayo kufakazela umbhalo ukuthi sesisensukwini zokugcina. Umhlaba wonke unuka idumbu. Liyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkembe yokufa ngazi kusasa kuzohamba bani. Liyakhala icilongo, siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkembe yokufa ngazi kusasa kuzohamba bani. Nanku umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1.